okay nama ngimthanda because that's how we live. Yabo mina ngihlale ngisho ukuthi I'm not money. Vela ngiexpectile ukuthi ngilibele ngithandwa abantu. Hamba uyogeza uhlambuluke emfethu. Yazi ungaze ulahlekelwe izinto ezinhle ngokuthi wena awukho clean. Kuhlale nje kulaleyo malume Antwana nje ozama imsangano yakhe yokuthi yabhedisa izinto emsamo. Ezibeni ke nje awuthunywa noma kanjani. Ezibeni akungeni nomba. Akungeni nomba ngisho uyabona nje ezibeni umnikazi wakhona nje uhlale khona. He's always there. Akashift okunaloko ushona eceleni. Arathi ngingoma emnandi kakhulu koqeda kizwa yakhe ke uThokozani wakalanga ehambisana naye ke uThulani Manana bethi mkhululeni ahambe emsuzini e17 ashayele kulona ihora le10 abasanda kuvulela umsakazo. Siyakubingelela siyakwamukela kulona ke uhlelo azibuye emasisweni njengesithembiso ke siyayisenza na kanjani ohlelweni sisuke sizokunikezela lokho ke siqinisekisayo nesiqondayo ukuthi usukudinga ukuthi ukwazi usukudinga ukuthi uqonde ukuze ke zonke ke izinto zizohamba kahle ngononina. Sithembiseneke na kanjani ukuthi soba naye uNomfundo Nyuswa ongumunye wabantu abazi kangcono abanolwazi oluthe ukujula uma sikhuluma ngezinto zesithunywa uma sikhuluma ngazo ke izinto zakamoya. Namhlanje nje sizobheka kabanzi ke indaba yesithunywa ukuthi uma kukhulunywa ngesithunywa kukhulunywa ngani, uma kuthiwa ke umuntu unesithunywa sihluke kanjani ithunywa, uma kwenzeka ubabona begqoka izinto ezahlukahlukene basuke betshela ubani ukuthi ngenxa yesithunywa gqoka u1 2 3 konke ke lokho kuzokwazi ke ukuthi ukuthole esikhathini sethu esikekanani kusuka manje. Angivele nje ngapholisa amaseko ngithatha ithuba ngikubingelele sisinomfundo ngikwamukele kulona uhlelo azibuye emasisweni. Ngiyabingelela kuwena mja, ngibingelele kubalaleli bentokozo FM. Kwintokozo kakhulu ke ukuthi sinawe esikhathini sethu samanje kuyisonto mhla 13 ke no April kona ke unyaka ka2025 la sibheka kakhulukazi mfowethu ngiyazi ke ukuthi uma sikhuluma ngezinto ezithinta ezikamoya ngezinto ezithinta ithunywa usuke ke ungena ugamanqa ngenxa ukuthi ke unolwazi olunzulu mhlambe kumlaleli esekhaya uzozwa sikhuluma abese ethi nje yini isithunywa. Okay, isithunywa kusuke kumoya othize osukungimbethe. Okay, isithunywa akuyona nje into othi ngihalela ukuba nesithunywa ngihalela ukwenza ukuthi into ozalwa nayo ifana nesiphiwo sakho. That's why umuntu mangabe efika emhlabeni efumbethe thiwa uNkulunkulu usuke emnikeze isiphiwo esithize kuukuthi ke lesesithunywa esabantu abathize abahlukile abangekho normal emphakathini. That's why kuze kuthiwa abantu baneziphiwo ngathi nje banodimkra ngoba izinto zabo ziabnormal. Mina nje ngiyibiza nje ngomuntu abnormal because most of the time ngike ngibone ukuthi somehow angikho normal ngezinto ezithize. Umuntu nje onesithunywa umuntu osuke special ngendlela eyisimanga. Umuntu onesithunywa umuntu osuke special ngendlela eyisimanga. Leso mhlambe ke sibheke ziyahlukana izithunywa ngeke ngibone uzwe kuthiwa hayi kunesithunywa samoya kunesithunywa samanzi zihlukana kanjani? Okay, mangabe unesithunywa sikamoya noma ke ngithi nje isithunywa sikamoya I mean ithunywa vele zonke zomoya. Akukho kuthiwa esamoya vele kusuke kuumoya othize ozalwe nawo. But ukuhlukana kwazo mhlambe mina ngingabalula nje engizaziyo because nami nginazo. Okay. Isithunywa samanzi. Isithunywa samanzi sihluke ngokuthi yonke into ungavusa umuntu eseleli phansi ngamanzi. Izinto eziningi wena mangabe ukuthi uyacela, uyakhala, uyadinga ufuna uye emanzini. Okay. Yes, ila ohamba lapho kusuka uyoxhumana nengelosi yamanzi. Because ngeke uzuxhumane nengelosi yamanzi mufuna ukuconnecta nayo ngalendlela ofuna ukuconnecta ngayo musendlini. Yes, ungaconnecta nayo musendlini. But ke kuukuthi kubuye khambe kube khona la ekumele uyilande khona ukuze bese eduze kwakho ngaso sonke isikhathi. Mase kuba khona isithunywa somkhathi. Yes. Isithunywa somkhathi usuke nje most of the time uzophupha nje mhlawumbe undiza elangeni mhlawumbe uhleli kwilanga but alikushisi, mhlawumbe uhleli kwimuni but ayikushisi. That's why ngithi si abnormal because omunye umuntu momxoxela yona vela athi ayikho inganekwane le. Ubone nje most of the time usemkhathini amafu yonke leyo nto yabo. Mase kuba khona nesithunywa sentaba.
Okay. Isithunywa sentaba nakhona uzoyibona udwanguza nje entabeni fana nokuthi let's say mhlambe ngiyahamba ngiyokukhuleka entabeni but mangabe sifika lapha yana mhlambe uzozizwa ufike ufila ngenye indlela ongakazi ufile ngayo before maybe like uzosaba kakhulu. Okay. Yini usabe kakhulu ngaleso sikhathi. That's why most of abantu abaneziphiwo zasemanzini ithunywa samanzi bewasaba kakhulu amanzi. Bathi abanikazi bamanzi abanikazi bentaba suke sifuna uyihloniphe le yandawo. Okay. Yes, nawe umuntu wesilisa mangabe ufika nentombi ekhaya uwenza sho nje ukuthi abazali sebelele awuvele nje uthi awuvele semina sigaleleke yabo so nabo baso befuna ukukunikeza leyo nto ukuthi whatever you do but you need to respect le ndawo le because abaphathi bamandla akho abanye bala abaphathi bamandla kwesinye isikhathi basuke bekhona siphinde sibhekeke ukuthi isithunywa ngokuhlukahlukana kwazo umuntu uzibona kanjani ukuthi nginesithunywa mhlambe kuyenzeka ngokwenzeka kwezinto ngithole sengibona ukuthi nginesithunywa ngiyake phike makuthi ngiyabona ukuthi engazukuza ukuthi nginaso isithunywa. Okay, isithunywa mfethu mostly kuba mnandi mangabe uzobonakala ukuthi unesithunywa ekhaya kukhona umuntu ophila leyo mpilo. Okay. Kuba nzima ke futhina ekade engekho umuntu ophila leyo mpilo into iqhamuka isizoqinisa kuwena ngoba yes it's not like usuke ngekho basuke bekhona bangayinaki. Yabo so mesifika kuwena isifike isiyama triple ngeke kungayinaki besinjalo. Yabo so mangabe ukuthi usakhula mostly abantu abanezithunywa abajwayela ukuthandeka laba bantu. Okay. Abajwa kodwa banogazi ngendlela esimanga. Umuntu onesithunywa is always in a competition. Ngingafika mhlambe lamja ngigqokile nje ophaqa bami abanembobo. Ayibo indaba sekuyistayela yini ukuthi baze babe nembobo. Uyabona ukuthi kuvuka umona kodwa osagxeka because everything you do kumele ibe nochashaza ngobani ingelosi yakho yokuba clean ayizwani vele nezinto ezikanjalo. That's why mostly thiwa abantu abaneziphiwo bazwana bodwa. Okay. Ngobani ngoba izinto zabo isuke ihlambulukile izinto zabo ziya connect bese kuthi nje that's why ngathi mostly abantu bayakuphendukela hayi bangiphendukelile emchaphambi kweni benikhona nibona izinto zibheka phansi ibheka phezulu kuukuthi ke ngoba ngishilo ngathi usuku uhamba nengelosi yamandla uhlala umile nje. Mhlambe ke sibhekeke nanokuthi ke umuntu uma ebanaso isithunywa usuya uyayibeka kuyichaza ukuthi vele ngasonke isikhathi sihleze sizoba nakho ukuthi simveze abesobala kube khona ke namachashaze asibhekeke ukuthi nanga umuntu ngihlangana naye endleleni ugqoke ivatho eziumbalo othize ezineziphambane ezithize kunayo uniform ukuba nesithunywa noma umuntu nomuntu ngowesithunywa sakhe unendlela yakhe yokugqoka ayithathaphi. Mangabe sikhumbula lapha eBhayibhelini kuthiwa uJesu wayegqoke ingubo yamandla yika abanye bethi baze bafuna ngisho ukuthinta umphetho wayo kodwa mangabe usubheka amandla kahle kahle awekho engubeni. Okay. Amandla kumnikazi ngoba ungayigqoka ingubo yamandla kodwa ifika ingasebenzi. Yes. Engizama ukusho ukuthi yes mangabe ugqokiswa le yangubo awuvela uthi ngibona umuntu egqoka ugreen and yellow ngihalela wona ke manje yabo. Yes, So yes. into oyinikezwa abanikazi bayo because lento ngingathi ni legacy yabo like abantu abayiphilile before kumele bayidlulisele yabo. Yes, kwisizukulwane esilandelayo. Exactly. So these people bafika nalezinto kwena futhi it's not like bazothi awuhambeke manje uyongqokela lokho uzovela uyibone wena ugqokile ebusukulele. Okay. Ngisho ngathiwa lento yesithunywa mfethu is very deep because ungakuyibona uyithunje kusibonakaliso yabo uyibone uthuna bafuna ukuve ngizokwenza example mhlambe njengejazi elimaroon enezitayi emuva. Yes, Yabo. yes. Ukuze ubone lezi zitayi ngemuva kumele ube mbili ngoba phela ngeke ukwazi ukuphendula kwamanje mase uphendula umqala wakho uyibuka emhlanje obviously yabo. So kunendlela bazokwenza ngayo ukuthi uyibone ukuthi no khona enye into engemuva lapho ke definitely mele uhambe because
leyo nto uyiqokisiwe awuzange uze kunomfundo ngakuhlolela ngathi mina ayimjaha kuyavela yes umuntu engakutshela umthandazo ukuthi khona into ekumele uyigqoke kanje but mostly into sokuyibonela yona and mangabe uyoyigqoka lento ngoba ngisho ukuthi amandla kahle kahle awekho engubeni Yesu sokuyombathiswa amanye amandla ngoba lento isuke ihamba nobukhosi obuthize amakhosi ukuze ahlale ehlalweni kumele kunyuke ngamazinga so ukuze wena nalomuntu owumnikazi walezi ngubo akwazi ukuthi akhululeke phezulu kwempilo yakho funa umthathise lamandla akhe lawa kade wasebenzisa esaphila emhlabeni uwagqoke but akusho ukuthi mangabe ngiyokhuleka ngingaligqokile lo jazi amandla amasele ejazini exactly sikhathami ke masika nje imizuzu ngama-27 lishayeleke lona ihora leshumi awusandavulela umsakazo sakubingelela siyakwamukela kulona ke uhlelo azibuye masisweni igama ngumjabulelwa ngumodli ngingwakuyama ke sami sibongo ngihleli naye ke unomfundo wakanyuswa sibheka nje indaba yesithunywa ukuthi ke ngabe ngempela isithunywa siyini isithunywa ubonakala ngani umuntu onesithunywa aphinde futhi aphile kanjani ke umuntu onaso yesithunywa asibheke ke indaba yokuthi uma umuntu enesithunywa esemphakathini ukwamkela kanjani ukuthi abantu bambuka ngendlela ehlukile engakusho nje mjaha ukuthi lento angithi vele ukhula nayo ukuthi nje hayi mina abantu abangithandi yabo mina ke nje mangizothi ubani ave ngakuthanda okay nama ngimthandi because that's how we live yabo mina ngihlale ngisho ukuthi I'm not money vela ngiexpectile ukuthi ngilibele ngithandwa abantu yabo for as much as bekhona abantu abanginikeza usizo mangabe ngithi yabo ngibona ijazela ukuthi kumele ngihambe ngiyolilandela amandla empophomeni abe khona uyena umuntu ke leyo kumele ngimthande yabo lento yokuthi ngizothi nje obani ave ngakuthandi vele mina ayingisebenzeli yabo so umuntu osuke enesithunywa emphakathini mtshaka athandeka ngifuna ukudlala ngawe okay futhi lo muntu uhlale kwi-competition loyo muntu abantu they believe ukuthi unemali okay angazi ukuthi basuke beyibona ngani kodwa ke kuyaye kushuthiwa into yakho mangabe uphathiswe yona ngisho ngathi uyisuka isacashile ngaleso sikhathi ngisho ukuthi nje angazi ukuthi basuke beyibona ngani ngoba bona banaso isiphiwe esikwazi ukubona ukuthi lo muntu kahle kahle ngokwezinga lempilo kufuze ngabusela yes so manje lento abantu abanye intimidate kakhulu umuntu osuke engakoyi understand ukuthi uphila luphi uhlobo lempilo osathi nje mina abantu abangithandi abantu bayangijikela abantu bahlangana ngami mina nje mebehlangana ngami ngisuke ngazivela ukuthi vele they won't last yabo because ngiyazi ukuthi kahle kahle mangabe izinto zakho seyiqala iphithana ufuna uhlabe ngedolo phansi ubikela abanikazi bamandla ngoba zingenzeka izinto uNkulunkulu uyasho ukuthi usuke efuna ukusiqinisa ukuze aqinise efuna kuvivinye ukuze akuvivinyeke efuna uqala ujikelwe ilabantu wena othembele kubona owazi ukuthi awe yabo manje mangase kuthiwa nginenkinga ngiqhunyelwa isondo lemoto emgaqweni ufuna ngifonela umjaha ngelinye ilanga ngizothi ngiyamfonela umjaha useyangibuka phansi phezulu hawu sengenzeni cha nje bandla angikwenza ngalutho futhi nawe awungenze lutho uthola ukuthi yilento ifuna ukungifundisa ukuba independent ukuthi lalela phela uphilela umjaha yabo so kumele wena uzazi ukuthi munenkinga awuke nje ngaleso sikhathi uqhunyelwa isondo ngeke vele uNkulunkulu afike azokufakela isondo noma idalwa zakini uthi nje Nkosi ngicela wenze nje owakho umlingo yabo kube khona uhlelo kwenzeka exactly yabo uyalithola futhi usizo uyasizakala kahle kahle lento yokujikelwa abantu usuke mjaha ngeke uye eNkulunkulu ngeke uzukhuleke unama million ebank ingane zakho ifunda kobelungu uhlala emhlanga uhlala kephi yonke into yakho nje ismooth empilweni ubona ukuthi yabona ke manje ngisena option ngoba sekumele ubone ukuthi angiguqeke manje ngimemeza so yila obona khona ke ngokulobela ukhuleka ke ubona izinto nawe ebusuku hayibo yazi ngiphupha amanzi ngeke ungahlangani nomuntu ozokutshela hayi ngabe angazi ngabe sinjani leso ngeke ungahlangana nomuntu ozokutshela ukulalela hamba uyogeza emanzini khona kuzocaca amaphupho yonke into ke ozobuyenza going forward noma umuntu lo yazobe kusiza kuyona going forward uzobe etshelo wena that's why kuthiwa isithunywa sayithwasisela uzokhumbula ngikaze ngiyelontuza kohlala kamuntu like 6 months and ban months yonke into iyenzeka uhleli phansi you pray uyemanzini uyentabeni kodwa mase kumele isikhathi sokuthi ke manje sesikhulile isithunywa sami sengiyakwazi ukutshela umjaha indaba zakhe nakhona futhi usuke ungamtsheli ngomlingo uvele nje kufika into ethi tshela umjaha ukuthi yes
Mhlambe ke sibheke ke le yokuthi I-perception okanye ke ukucabanga kwabantu nento esinayo singabantu ukuthi nje umuntu meke wanesithunywa uyakwazi ukulapha usebenzisa futhi naneyiwasho bonke abantu abanesithunywa banawo amandla okwenza iwasho banawo amandla okulapha noma kuyenzeka umuntu abe nesithunywa esidalele ukuthi nje sisize yena nempilo yakhe ngicela ukuqala emuva lombuzo isikhathi esiningi imja abantu do not understand ukuthi umuntu ngizothi nje isiphiwo in general umuntu onesiphiwo inhloso yokuthi abe naso ukuthi kulunge izinto zasekhaya okay mostly kuukuthi ke khona phela uthola ukuthi kakweyama yabo umja unasi isiphiwo but ukuze sicathule ngeke nje sivele sisukume sime ngeenyawo ukuze sicathule isiphiwo samja uzodinga unomfundo news ukuthi amlekelele but mase sikhulile isiphiwo samja uzokwazi ukubhekelela indaba zakubo noma izinto zakubo going forward umja naye uzokwazi ukuthi asize abantu umuntu onesiphiwo mja Yesu uyanikezwa amandla okwenza iwasho ngobani ngoba isithunywa vele sisebenza ngenhlambuluko yes yabona mangabe kusathiwa gijima emanzini shona empophomeni iyolwandle uphilisa umuntu ngolwandle umenza in ngempophoma umkhandela iswasho mangabe umsusa amabhadi umkhandela iswasho umlahla isilwane umkhandela iswasho umsusa amathunzi isithunywa leso kodwa ke kuzothi mhlambe ngelinye ilanga ekhambeni komlando bebona abantu abadala ukuthi uphethe kahle umsebenzi wabo bese kuvuka ikhehla mhlambe elalisa ngoma yes lizothi hayi uphathe kahle ngeke umzukulu nami ngiyabona ukuthi ake ngimnikezele ikhwama zami ezihlambulukile yiko kuze kuthiwa ke manje sekukhona ngisho izangoma zamanzi isangoma samanzi siyalapha ngeswasho siyalapha futhi ngomuthi kodwa ngeke uye esangomeni samanzi uthi ngiyocela isichitho hayi khohlwa ngeke sisikwazi ukuthi sikwenzele lokho mhlambe naye mangasathi uyazama nje uyawukhiphe ngafice nje isigodlo sakhe esingqongqile ngobani ngoba uhamba nabantu abahlambulukile we all know ukuthi akuhlala izinto ezingcolile emanzini Right ke mapsana uvulela umsakazo siyakubingelela sekwamukela kulona uhlelo azibuye masisweni emzuzweni ngama20 nesithupha nobekushaya lona ke ihora le10 nomove ona kanjani sinayike unomfundo news wangaphakathi endleni zomsakazo sibheka banzi ke indaba yaso ke isithunywa makabe ke unawo umbuzo khona lapho ngasekhaya uthi uyafisa nawe ukuthola ke ulwazi ngesithunywa 08171199151 08171199151 noma ke ufone ku 0609037576 bheke wena umfundo yokuthi mhlawumbe umuntu uma emndenini kuba khona obonakalayo ukuthi unesithunywa abeke seyayihamba yonke imigudu yokuthi ke agcine esewumuntu oba naso isithunywa nimphatha kanjani nina la ekhaya egcikini uphathwa kanjani umuntu ikhona i-treatment esuke seyihlukile suke sekufanele inikezele yena egcikeni ke la kubo ke manje mja uyazi ukuthi munesithunywa kuyona yonke imizi ngizoyiqala lapho kuhlale nje kulaleyo malume antwana nje ozama imsangano yakhe yokuthi yabhedisa izinto emsamo so obviously those people mostly ba powerful somehow ngendlela bona abacabanga ngayo nendlela bona basuke beyitshela ukuthi iyona bayibona ukuthi hayi si powerful but ngokuthi usuke emelene nomuntu osuke omiswa uNkulunkulu wamiswa yidalo zamkhetha ngoba for as much as ungayiphendula mjange kuyiphendule zonke yabo so ekhaya ke nje awulindele treatment okay ngoba one yazi into labantu abayenzayo kungake ukuthi mja uphendula idalo wakini yes kube khona isihlobo sakhe sithi imja yazi mhlawumbe uyayixoxela nje imjayazi lapha ekhaya sazothi solala sidleni yabona nje noma akaphilile yabona nje angazi ngizowenza njani angithi vele idalo ayiphendukiwe uyazi futhi wena oyiphendulile obvious izinto izobheda yazi wena mja uzothini uzothi ish asambeni sifike sishiya uMakDokotela bese sihamba ngiyokuthengela igross ngizonenzela mhlambe noma igross ya 2k I think lonto izonlasta how puti uguqe ngamadolo bayede kanti wena wazi ukuthi kumele ngabe uthola more
Uyayibona lo leyo muntu nto. lo uzokunikezela igrosa no 2000 uyena uphendula idalwa wazenza zasebenzela yena. Yes. Emva kalokho kanti kuzohamba khambe kuvela ukuthi hayibo nangu futhi ubani unesiphiwo la ekhaya. Mucabanga ke wena mjaha. Mase ngiyafika mina ngithi lo muntu lona usenza ukuthi la ekhaya wena ungathini? Ungamphikela ngenxa ukuthi ubekela isinkwa phezulu kwetafula. Exactly, ungathi nje ungadlali ngayi, ngathi ngilambile kanjani kwathi kanti awazi ukuthi kwanawe mhlambe ngabe umillionaire kodwa usebenza ngezidalwa zakho noma usebenza ngedlo. So nje ekhaya mfethu lindela ukuthi uwena kuzothi uwena umthakathi. Ngoba 1 ukuze na unyakaze ufuna uqale uhlephula uqaqa yonke lento le yalomsamo lo opayiteliwe abantu bafakwe igujini abantu baboshwa benziwa yonke into benziwa imkhovu iyona nje breakthrough yokuqala le ukuthi ufuna uqale uqaqa yonke leyo nto going forward izinto bazoyishola bona abantu abadala cela usigeza manje cela mubageza bekade mhlambe kuzothi nje ugeza ngizokhuluma amadlozi amanje ugeza mhlambe idlozi laligembula yabo iyiphi indlela yokuthi abonke uzothi uyilalela nje mhlambe one day uphupha inamba zelotho uyabo hayi uthathi ngiyodlala lezi inamba hawu ufika uwini hayibo uyibhubhudleke leyo mali plaza yabhubhudlela uma ngabe ungabenzelanga abanikazi basisinto emva kalokho kuzothiwani hayi bazokujikela hayi nangu uyena veleke lo waphendula idalo kanti abazi ukuthi wena usize vele labantu akade beboshiwe ukuze umuntu mesephuma yabo angithi ukuzwe namanje kuthiwa hey wayengibhekelela ubani ejele ufuna ngihambe manje ngiyomzame exactly yabo kusuke kuyinto kanjalo ukuthi nabo kusuke sekuyindlela yokuthi babonge kuwena ngoba kuningi obasize khona so nje just know emndenini nje you'll forever be the enemy but kodwa ke uNkulunkulu into yasemhlabeni kuthiwa I last forever ngelinye ilanga ubone ngathi manje thi ubani uvela waphethuka impethu ubani kunjani hayi bandla uyike kwelamathonga ungayitholanga nje lo punishment bafuna nje uqala ngize ngisho ngithi mina yabo labo malume bahambe bedanse esiphingo no anti abambe beshaya izandla besina ingoma behlanye ekhanda bemapetupetu hayi bandla ngaba entertainer donwa nalaye because kunabantu mfethu abafike bahlukumeza abantu bekhula kusukela phansi kuthiwa hayibo ingane yabani wesenza izinto zayo kuthi uyathakatha mase bethakathaka abantu abadala bazokwenza njani bazophindisela induku zakho kumnikazi ngoba wena all along ubungazi kwenzakalani kanti vele they chose you ukuthi uwena umuntu ozobalekelela ekutheni baphume kulolu gibi sebephumile manje sekumele bashaye phela bazoshaya lo muntu okade benza izinto emva kaloko ke uzothi wayuthakatha ngempela umjaha obviously ekhaya nje you'll forever be the enemy kodwa uNkulunkulu mangabe kwenzelile umusa iqiniso liyavela ukuthi no hayi umjawu yino wabasiza ngoba ngelinye ilanga uzothi uyamthatha umshana wakho mjawu yisempepheni hayibo zifike ilunga izinto kanti ubungangithatha ungisempepheni izinto ifike ivaleke mbe ngobani sebetsheliwe ukuthi hayi uyeza uzomshisela impepho anovala kakhulu ke ushisela ingane impepho uzokuthiwa ingane iginqike nemoto yabe sinqeke ihambi yobhalisa uRAF ingane kuthiwa utholi phele 10 years mhlawumbe azahlanyiswa idepression agcine seshonile imali engayithola kanti cha wena umuntu omthathile wamisa kule impepho engahlambulukile wayotshela idala ukuthi hayi bandla mnike ngaphela enye into abantu abadala bayayibona inhliziyo yokuhlambuluka kwakho ufika lapha ngaphela mfethu isithunywa kusuke ngayona ingelosi mhlawumbe singayazi kusuke kuumuntu wakini umoya okade ephila nawo obusungena kuwena ngoba vele uthola ukuthi kuthina ke mina ke nje angazi ngizongisho ukuthi ngiyaba nebhadi ngoba ngizalwe nokwami ngaphinde ngambathiso kwabanye yabo so leyo nto igcina isihlukumeza kakhulu ekhaya ke nje lakho uzobe ungafune umuntu futhi usukusa nomusa uNkulunkulu bangabusanalo nehlombe lokukhala Alright ngesikhatheni sami masi kanje emzuzwini ethabe ngamashumi 2 ndobeshaya khona ihora leshumi nomovo asibheke kwenomfundo ukuthi kuyenzeka uthi usesithuthini somphakathi noma nje uyahamba eitaladeni even naye mall bese kuba khona umuntu okubizela eceleni akhulume nawe athi udonsa kumoya lo muntu usuke nesithunywa usuke nesithunywa umuntu onesithunywa mjawu ukuze akutshela indaba zakho akadinga ukuyesigodlweni okay mina ike yangenza leyo nto namanje sangenza Nkosi yami ngize ngasho ngathi engathi sekumele ngihlale ekhaya ngoba labantu bayithanda nezindaba zabantu uthi uhleli nje kuthiwa umbuze lo ukuthi muphi ubhuti wakhe uthi uyayiziba lento muphi ubhuti wakho hayi ukhona ni right
Si right. Uqambelana amanga. Hayi asikho right sinobhuti nami angithi manje useyabona ukuthi phela nabantu nesithunywa mjasi yakuvivinya. Bafuna befuna usuke ube neshow ngalento lo isho. Uzothi nje lo hayi si right. Umbese uhamba uqambelana amanga. Ha mfethu sekuyena ke manje usokudonsela eceleni. Usefuna ukuzwa ukuthi kahle kahle yini lo oyazi. Kanti uthola ukuthi wena nje awunaka ngalutho kuvele kwathiwa nje mbuzo ubhuti wakhe. Emva kaloko mase nibuyele eceleni ke senikhuluma. The more mhlambe sekhuluma angithi usayithumelile imessage kwingelosi yakho ukuthi no lento leyi iyona. Emva kaloko ke hawukwenzakalani makuka nje yazi ngibona ukuthi kuwena kwenjani. Yabo ngoba ngeke ngasho ukuthi lento mfethu yabo nje nami nganginayo lento ngayibabuza abantu abadala ukuthi okay ngiyabageza abantu and bayawubona umehluko and bayabonga. Hey ngiyayisaba indaba yokuhlolela abantu. Bathi uyabahlolela nje. Kithi mina ngiyongihlolela abantu. Wena uyabahlolela abantu kanjani? Hayibo kwakona nje ukubona umuntu ukuthi unesichitho. Kukuhlola kona. Kuhlola ngoba omunye uyamtshela engazi ukuthi hayibo ayicha mfethu kodwa unesidina. Mfethu ugcine nogeza. Kuvele kube ngathi ke lokho unethunze limthe ebusweni. Yama umuntu osemthunzini. Yes. Kube ngathi usemthunzini kodwa nawe elangena angazi nami kanjani. Yabo so kuyenzeka mja umuntu onesithunywa akadinga ukuthi aye esigodleni ashaya amathambo amemeza amakhosi amemeza obani ukuze abone into zakho. Indaba yakho nje singayibona nje sihlalele kanje sixoxe siqede siphuma usu right. Alright ke na kanjani kusanga sithinta ke nombolo 0177119151 0117119151 okanye 0609037576 usifonele unomkhosi Bhengu uthi ngicela ungibuzele wemjabulelwa lapho kunomfundo ukuthi okay ngicela ungibuzele lapho kunomfundo ukuthi uma beya esizibeni yini le abasuke beyoyenza khona uma benesithunywa. Okay umbuzo ngicabanga ukuthi ngiubuza njengoba unjalo nomkhosi cela ungibuzele unomfundo ukuthi uma beya esizibeni yini labasuke beyoyenza khona. Okay kuyadepend ukuthi ake ngisho mina mangabe kuzothiwa hamba uye ezibeni khona into yoyilanda. Kuyadependa ukuthi usuke uyolanda ini ekanjani. Umnandi lombuzo ngoba sengike ngabhekana nenkinga enjalo. Kwawukuthi ke ngase ngitsheliwe ukuthi ngizohamba amahora. Okay. Ngizohamba amahora. So nje ayibandla ngashaya ungqimphothi ngake ngazachengisha emzimbeni ukuthi hayibo nali bhadi lambo kangcobe mhlawumbe ngitshelwanga the whole process. Manje sengitshelwe ngisho umuntu ozongithatha ngise khona yonke lento ngaze ngasho ukuthi ayingathi ayenzeke ngisibonakaliso. Ngoba kwavele lo muntu abathi uzongithatha ngifake khona sengiyamazi nganxa kuba into engisuke ngiyazi. Usungazi uzobona seyenzeka. Sewubona nje sekwenzeka manje ngoba sengiyazi futhi ngeke ngikwazi ukumbalekela yabo. So kuyadepend ukuthi usuku uyokwenzani. Ukhona ngizokhuluma nje khona omunye umfana nje engeke ngasebenza naye waseNanda. Besine group yokukhuleka nami ngisacathula la esithunyweni ngoba isithunywa siyingane. The more you grow it grows. Now the more you grow spiritually naso it grows. Yes. So asifuna ukukulethela into ezinkulu ungako usasangeni. Ungakabi ready. Exactly usasangeni kodwa ukukhula kwakho ungasinaki ukukhula kweinkinga. So besijwayele ukuya kule yampopho amini kule siyaziba. Mina ngedwa kwangena kwakhuleka sasikhulekisana ke sifakana lapha nezibeni. Kuthe sekungena mina angazi noma ngizothi ngabona kushuthi ngabona into ekwakumele ngiyibone ngoba nje kuthe kusakhuleka hayi ngangena ngithe mangivula amehlo hayibo yini manje le wathi lona yini gogo ubonani ngathi nalutho sakhuleka ngoba phela manje kushuthi mengathi mina abantu abezemva kwami shuthi ngeke basafuna ukungena kanti mina mhlambe vele ngingene lapha ya ngoba khona abantu abafike babe excited baze bahluleka ngisho kuyifihla bathi ake siphumeke manje akasiboni ngaphandle yabo. So mangabe usuku uyolanda amandla athize ezibeni ke nje awuthunywa noma ikanjani ezibeni akungeni nomba akungeni nomba ngisho uyabona nje ezibeni
umnikazi wakhona nje uhlale khona, he's always there, akashift okunaloko ushona eceleni, ngoba ngisho mangabe uhlambuluke ngempela ungamnyathela umuzwe ukugudla la enyaweni ngeke azakwenze lutho. Ngobani? Uyazi phela mangabe unesithunywa samanzi uregistiwe kule ndawo, they know ukuthi khona. That's why mostly nabo beza kwenu uthi uyayibona usendaweni ukuthi uthi usendaweni moye zibeni khona. Ngisho ke amaladi uthola ukuthi umuntu uzothi hayi hamba wenza iladi ngaphandle kweziziba mase uliphosa emanzini, hamba uyokwenza ukuthi zibeni. But ke abanye ke bayaya nje ezibeni beyokucelela nje bandla ubhabhayi emhlabeni, beyosusa nje igama lakho kwelabaphiyelayo, beyokuintroduce kwelamathongo. Khona ezibeni futhi, khona ezibeni iziba sinezinto eziningi, amanzi ayaphilisa futhi ayabulala, nawe ukayidinelwa wona ayibulalele. But nje ezibeni kuya ngokuthi wena ngaleso sikhathi usuku uyokwenzani. Kodwa mangabe bezothuma mina bethi awuhambe uyezibeni, mina ngiyazi ukuthi kunamandla athiza ngiyewalanda ngoba already sengiqalile umsebenzi. Akufani noma kuzothiwa mja hambe ezibeni, okusho ukuthi makushiwo njalo okungenzeka ukuthi kunento engiyokulandisa yona ezibeni, ngoba ngeke ukuthi mase ufikile khona uphuma unganginanga, ngoba ngeke ufike bese uphuma ungangenanga. Asibheke naleyo ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu athi enesithunywa angasondi at all. Kuyenzeka kuyenzeka, but loyo muntu uyamkholelwa, ukholelwa kuNkulunkulu ngaphezulu kwekholwa elingenaso isithunywa. And loyo muntu mangabe sesondela ngempela kuNkulunkulu, ngizokwenzela nje just a typical example. Sike sibone ukuthi kunabantu mja uthola ukuthi bayaphuza. Yes. They drink alcohol, but akaphuziswa ubumnandi noma ukuthi siyakabani iweekend, uphuziswa yinkinga abhekane nazo. Okay. Mostly those people, yabo lento yabo mesingenile egazini, they worship like they sing only gospel songs. Yabo, amfethu angidlalela ingoma yalo ya Rebecca Malope, angidlalela ubanibani, angidlalela uJumbo. Those people indlela abaconnecta ngayo, uthola ukuthi useze uyakhala, akakhaliso ukuthini ilezi inkinga zakhe. Manje even abantu abambethi sometimes ama reactions enzeke emzimbeni wethu awenzeki ngoba enzeka kuthina, ilaba abantu ukuthi sihlale siveza kwena, you connect but not ngendlela right, awuzi kuthina, we are here to help you, yabo. But wena you don't come like nje awuhlangani, yabo. Iyiphi indlela omunye athi umuntu ngiyathanda ukuyesontweni, ngiyayithanda but amakholwa, yabo leyo muntu uhlambulukile, leyo muntu ukhulume waqela, uhlambulukile leyo muntu ngoba uyamthanda uNkulunkulu, uyayithanda izinto ezihlangene nokukholwa. But indaba isekutheni ngake ngahlukunyezwa mhlawumbe ikholo, ugogo waye yikholo engive sihlukumeza la ekhaya, yabo. Kanti yena vele uhlukunyezwe ekhula ngoba kunalento ehlukile ahamba nayo. Vele noma esefika lapha ya ematshwala ngizothi kusaphuzwa nje sebeyamshaya sekunjanja njalo uhlale vikelwa, hayi animiyekeni madoda ni lo muntu nje bandla ufika ehlalela, hayi ngeke lona kwasha kwacima. Uyayibona leyo nto? Yes. Manje indlela emenza ahile because akafuni nokukhuluma ngalezi zinto ngoba ingaphezulu kwamandla akhe. So the only way ukuthi akadlale lo mculo mase yahila, but ngeke azahile funa khali ngoba mengabe sewudlala le gospel kuthinteka nalabo abantu abakude, bayasondela eduze kwakhe ukuthi hayi ngoba kuleso space usuconnectile spiritually, but wena uzoyithathela ngokuthi hawu vele lo uyayidake njalo medake uyakhala afune simdlalele lo mculo wakhe. Kanti yena ngaleso sikhathi usuke expressa ukuthi manje I'm feeling this way, and manje akekho umuntu ongangihila kulesimo engibhekene naso, only God ongangihila. But I don't want to go to church because I have a bad experience with amakholo. Umehluko phakathi komuntu onesithunywa nomuntu oyithwasa ukhona? 100%. Awu mningi. Yini umehluko? Ngoba bobabili labantu basebenza ngomoya, bobabili labantu sometimes batshelana indaba zakho, yini mehluko mhlawumbe nje kumlaleli esekhaya, yini mehluko phakathi komuntu onesithunywa nomuntu oyithwasa? Yabona mfethu, labo, this question is very difficult, but ekugcineni mele uphendule. Yes. But nje ngifuna ukudlala ngawe kuningi. Omunye umuntu
ukubona njengokubandlulula kanti kusuke kukhulunywa amaqiniso. Okay. Umuntu onesithunywa loyo muntu usuke umakhosi. Okay. Amakhosi ayathanda ukuyiphathela umsebenzi wawo. Okay. Futhi ecathulisweni kwakho esithunyweni ngeke ucathuliswe isangoma. Uzocathuliswa umuntu onesithunywa esinamakhosi ngafana nawe wakho exactly, but ayela ngakhona ngoba kumele usizwe. Ngeke mjana uthi nomfundo ngizokufundisa ukupheka iparish wena ungakwazi ukulipheka. Uyayibona leyo nto. So kumele usizwe umuntu vele nayo experience ngalento ngoba mjama ngabe ngihamba ngiyokhipha isinyama, ngiyokhipha amabhadi, ngiyogeza lo, ngizogeza vele into esengiyengagezwa ngayo. Uyayibona leyo into engiyaziyo vele sengiyasetshenziswa kumina. Lapho ke kwesithunywa usuku ukwi-training. Okay. Usukuthwasa ngoba bazokubhaxabula left right and center abantu abadala ababhaxu bayakutraina wena ukuthi wena ufuna usizo lapha ya kumuntu onjenganawe ngoba ungangithatha mina ungise sangomeni but ngiyazi angisiza athi umuntu khona isangoma engizokuthiwa vesibhula lapha ya but ngivele ngangezwa lutho mina futhi uvele wathi hayi yonke into yakhe right. So umehluko ngomuntu onesithunywa nomuntu oyithwasa usuke esayisangoma. One, wena bayasho ukuthi hamba wedwa emanzini. Okay. But lo ngeke azahambe ngekugobela. Ukuqala lokho. Okay. Wena bengasho ukuthi sicela uyosimisela iladi entabeni uhambe wedwa. Angithi namanje basakutshela uthola ukuthi ebusuku uzothulele ubone izibani imiswe kanjani. Isinjani. Funa uyimise ngaleyo ndlela. Uyabo? Okay. Bakufundisa ukukhuleka. Yabona umuntu wesithunywa Yesu bengakutshela abantu but abaphiwe njenganawe. Kodwa ngeke bakwenzise yonke into. Izinto mhlambe ngisho nje ukuthi u60% omsebenzi uzenzela wena. Mase kuthi u40 noma u30 ufundiswa wona physically. Yabo? Ngoba lapha ya entwasweni uyafundisa ukubhula. Okay. La awufundisi ukubhula. La nje kungangena wena mjasi ihlalele kanje. Ingivele ngizwe isibhobo. Yabo. Ngisho ngithi mina isaza ngishaya isibhobo. Kudlule mhlambe 4 seconds sihlabe kuwena. Yes. Hayi ngoba isibhobo kuyesami. Mina bengidonsa into esazoza kuwena. Okay. Uyayibona leyo nto. Ngifuna ukwenza umehluko ukuthi mina izinto ngizizwe physically. Mhlambe nama ngingakokhuli. Yabonga komoya. Uthola ukuthi futhi ngizodonsa ukuthi hayi ngithi mina eyimchazana esidina. Yes. Hayi ngoba mhlawumbe unesidina ufuna mhlawumbe uthola usizo ukuthi uhambe uyogeza mhlawumbe idalwa zakhe ezithize enjani. Kodwa lo yaya ukuze abone isichitho kuwena ufuna ngene lapha na shaya amathambo. Kubiwona azokhuluma kuyimande donsa labo bantu. And umehluko ngomuntu onesithunywa nolo mostly these people abanesithunywa ababuthinta utshwala. Okay. Most nje of us we don't do alcohol, we don't do snuff or unless bethi sithele phansi. Okay. Exactly. We don't do ama cigarettes into ene drug nje because laba bantu bahlambulukile. That's why bathi ngisho umuthi uyasingcolisa even umuthi omhlophe. Okay. Bathi nje uyasingcolisa rather usebenzise mangabe kukhona into ekumele uyisebenzise but hamba uqale obike emanzini. Usho ukuthi ngesimo ekuthiwe sivelile su1 no2 no3 ngisebenzisile ngiyosebenzisa umuthi ngiyacela futhi ngizobuya ngizohlambuluka. Mase usebenzisile thola ke phela noma isiwasho ke uhlambuluka noma hamba nje uyolwandle udlulwa amagagasi akweqa amagagasi akujomba then emva kwalokho uzoba right. Alright ke sesiphetha mfowethu sesivala sesigoqa sigoqa ngelo ukuthi umuntu onesithunywa umuntu osuke enesiphiwo ayisuke sinikezelwe ngabantu abadala mhlambe bakubo ungathini kumuntu ongekho sure o in between ongazazi noma unesithunywa noma akanasi isithunywa kodwa oba nazi ibonakaliso futhi avuke ekseni esazikhumbula kodwa uthola ukuthi akazi ukuthi kumele asuke athatheni ahlanganise nani. Okay,
engingakusho mja ukuthi yazi khona umuntu ongakutshela ukuthi yazi angithandi ukuhamba kule ndlela mhlawumbe ehamba nawo angithandi ukuhamba kule ndlela yini hey angikho nje right ngayo hangobani kuthi kusanjalo vele mhlawumbe engakokuchaze mhlawumbe kuvele kuqhamuka igibengu yes loyo muntu mhlawumbe uthola ukuthi akanasi isithunywa kodwa uNkulunkulu umuphe isipho sokuthi akwazi ukuyiprotecta okay khona umuntu lento yokuthiwa ama instincts yabo kuhlale kuthiwa walalele yes le nto wonke umuntu unayo okay but khona lento yokuba in denial uthi hayi vele simenyiwe nje emcimbini athi ngihambe futhi njengangihlakalela umcimbi semini kanti uzoba ku car accident mase uhambile kuthiwa iyazi washo wathi igazi alimtsheli kahle akazizwa kukuthi ubungazi ukuthi kukhulunywana yabo so lapho mongabe unesithunywa wena uzotshela ukuthi hayi yabona ke manje ungahambi lapha angobani mhlawumbe uvele uvezelwe imoto igingqekile noma ubona inkinga ethize umehluko ngawe ke loya ushiwe yigazi yes but wena inkinga uyayazi ake sizwe khona ke ungena la kuline wami Ntokozo sawubona Ukuntokozo sawubona Yebo sawubona njani siyaphila njani na siyaphila ilayini ngikuzwakala kahle yes uzwakala kahle kakhulu oh okay ngingirela futhi nginombuzo la ebengifisa ukubuza lapho uSambuliseni umuntu oyinyanga angakwazi ukuthi ashade nomuntu onesithunywa umuntu oyinyanga I believe usebenzisile why umuntu onesithunywa samanzi engalisebenzisi so bangakwazi indaba abantu ukuxhumana ngobudlelwane noma mhlambe angazi mhlambe ngicela nje ukucaciseleka leyo ndawo before ngivane Okay ukuphendula nje umbuzo wakho ngiyawuthanda umbuzo wakho ukuphendula nje umbuzo wakho yes bangashada you know why uNkulunkulu noma idalwa zakini zikulethele lo muntu lo oyinyanga ukuthi abe khona eduze kwakho just ukuthi wena one day mhlambe esigodlweni sakho kofika umuntu onenkinga edinga umuthi and wena you have a partner angithi mangabe nishada niyahlaka even imoya yeni yahlanganiswa kwenzela ukuthi kube nibe nyamanye ngoba that's why kuthiwa mangabulobolana nomuntu onesithunywa ufuna umlobole nemoya yakhe ukuze ingaxwayi so mangabe ke wena uze uthanana nenyanga nize nishadana loyo muntu basuke benzela ukuthi ngoba thina sifuna ukuhamba sigcine la emanzini asifuni ukuyela ngale emthini mase mhlawumbe idalwa zakini ziyakhala ukuthi hayibo phela Nkosi yami nathi for as much as sidinga ukuthi ngelinye ilanga kuhlambuluka okuthize kuthina ngamanzi thina sinayo undodana wethu noma sinayo intombazane wethu kodwa thina siza ngomuthi hayi ngoba nje owethu akawuthi somletha mase ukuthi indima edinga umuthi izongenele lo indima uma ngabe ukunothise abanye bathi hayi mhlawumbe uthola ukuthi bayikhaphula hayi mina ngizokisa emanzini kodwa mase kumele uhambe mhlawumbe uyogquma ngentelezi uzoyiso umama noma uzoyiso ubaba oh okay futhi kubalulekile ukuthi uma umuntu osebenzisa amanzi phakathi kwenzekile mhlawumbe wathi into emumuntu uhambe wakhe kakhulu nje 100% ngoba once nje wathinta umuthi one laba abantu abakuwena because they believe ukuthi each and every move oyenzayo funa kube ibona abakinformayo ngoba bathini bathi ingane yethu yes amakhosi ayathotshelwa ngeke ukuthi uyingane uqhamuka usuthi wena usuyosifaka eintelezini ungasitshelanga zona lezi intelezi sisezelelana thina yabo because vele kusuke kuze enyameni kuwena but muye emanzini nabo spiritually basuke uyobapha amandla but mangabe ususebenzisa umuthi usukuza kuwena emzimbeni wakho bona ngeke uzubenzele lutho yabo so mangabe ukade uthintile umuthi wasemanzini hamba phela uyohlambuluka empophomeni ufike unikele ukhuleke ungene lapha ngaphansi kwempophoma uhambe uyohlambuluka emanzini uhamba kuya ngawe ukuthi uyihlambulula kanjani hamba uyolwandle uyohlambuluka khona laba abantu abakuwena bengeke baze baqhele futhi nakhona funa uqala ubazise before uthinta umuthi ukuthi kunento evelile kanje edinga ukuthi ilungiswe kanje ngiyacela ningivumele emva kwaloko uyisebenzisa into yakho
Mase futhi ngoba sengiyisebenzisile ngicela nihlambuluke, uhlambuluke ke ngaleyo ndlela. Hayi, ngiyabonga kakhulu ngeqhaphela ngiyabonga. Amen. Alright ke sibonga kakhulu ke nakumlaleli ekhona ekhaya ke impela ke ibuza wayithola ke incazelo sesiphetha asiphinde sibheke sesiyaphetha ke manje ukuthi umlaleli ungene usayicacisa leyo ukuthi nangumuntu akekho sure ukuthi umiphi uyaphupha amaphupho uyayibonakalisa uyayibona lo muntu kanjalo usizakala kanjani wenza kanjani ukuze kuzomcacela ukuthi unesithunywa noma kumele uyothwasa. Okay, mostly these people bayazenzela into zabo mcha. Into engayisho ukuthi mangabe amaphupho akho nje engacaci mele nje i-cleansing ke bandle baleke kona wonke umuntu. Yes. Mina I believe ukuthi each and every year or even after 6 months hamba uyogeza uhlambuluke mfethu. Yazi ungaze ulahlekelwe izinto ezinhle ngokuthi wena awukho clean yabo emzimbeni wakho nje. Uthola ukuthi wena awukho clean but ngokuthi ke izinto zakho ifike zihlangene ibophene uzuthi unamabhadi kanti awunamabhadi ubudinga ukuyogeza nje mfethu. Kubalekile ukuthi uhamba uyogeza amaphupho ke mfethu uma ukwageza hayi ngabe udlala ngami mcha ngabe uthi into eyisandla esirongi. Ayavela acace azisho ukuthi athini. Hayi ngabe uthi into eyisandla esirongi. Mfethu asithathe leli thuba siuhlelo azibuye masisweni sibonga kakhulu ngokwazi nje ukusibe kanye nawe ngiyathembisisa ukuthi abalaleli bukuningi abakuzuzile njengoba nomunye nje ngene ebuza nabanye bebebuza la ku WhatsApp kuyinto enhle kakhulu nathi ukuthi sizwe ukuthi masenza uhlelo abalaleli baya engage. Siyabonga kakhulu mfowethu. Thank you so much. Rathi ke isikhathini sethu samanje ngizomkhipha ngengoma emnandi kakhulu eyakhe ke umbuzini ethi shoba lenkonkoni.